Ngize lapha ngoba ngifuna usizo, sekuyisikhathi eside ngingalitholi usizo, ngihambe ey'bhedlela ngingasizakali. Eklinikhi bangifake i-implant, manje ayisaphumi and futhi iyangigulisa, ingalo yami iyashekha, iyaqhaqhazela. Mekubanda iyafriza ngaphakathi kube ngathi ine-ice iqine. Sekuze kutheleleke nakulena enye ingalo. Sengifone ngisho konomagugu simelane, usiza angitholi. Cabanga ukuthi u-8 months wonke iqhubeka lento la. Sikuhlukumeze kangakanani empilweni yakho, mhlampe yiziphi izinto engabe uyi-achieve-ile manje ukube unesi wayengakufakanga i-implant ngenkani? Sikuhlukumeze kangakanani nje lento le? Sengihlukumeze kakhulu ngoba bengingakhoni ngisho ukuthi mhlawumbe ngiyofaka ama-C_V, ngoba ngibona ukuthi mhlawumbe kukhona la engathathwa khona umuntu ogula ngezandla, ngoba yizo phela izandla ey'sebenzayo isikhathi esiningi. Makhiwa TV siyakubingelela, siyakwamukela ohlelweni lwethu olushasha. Igama lohlelo-ke usizi lwami, la silekelela khona-ke abantu abafuna ukuza-ke phambi kohlelo bezokhonfesa-ke iy'tori zabo. Ingabe ama-injustice ake akwehlela ngaphambilini, ngabe kade ufuna usizo ey'khungweni zahulumeni awangakwazi ukuthi uyithole-ke. Leli-ke ikhaya ongakwazi ukuthi ulekeleleke kuloko. Kwi-first episode yethu osukwini lanamhlanje sinodadewethu la owafakwa-ke yona-ke i-implant eklinikhi yakhona la e-Vryheid eKlakstad. Sanibona, igama lami uLungile wakwaZulu. Ngize lapha ngoba ngifuna usizo, sekuyisikhathi eside ngingalitholi usizo, ngihambe ey'bhedlela ngingasizakali. Eklinikhi bangifake i-implant, manje ayisaphumi and futhi iyangigulisa, ingalo yami iyashekha, iyaqhaqhazela. Mekubanda iyafriza ngaphakathi kube ngathi ine-ice iqine. Sekuze kutheleleke nakulena enye ingalo. Sengifone ngisho konomagugu simelane, usiza angitholi. Basiqalela kuze ufike eklinikhi, uthe iklinikhi yakuphi yaseKlakstad ngisho. Mhlambe wafika kanjani, wawuyokwenzani, kwakwenze njani, implant bayifaka kanjani, kwenze njani, wavuma yini, yabona into eyifana nalezo usibeke esithombeni? Oh, ngahamba ngaya eklinikhi yaseKlakstad ngoba ngangigula. Ngangifake i-loop esinyeni. Yangigulisa, ngaphathwa isinye sibabuhlungu. Ngase ngibuyela eklinikhi ngiyocela ukuthi bengikhiphe, ngafica uSister Ngobese. Wathi uSister Ngobese angeke ngize ngikwazi ukuphuma eklinikhi ngingapreventile. Wangifaka i-implant. Then eqeda ukuyifaka nje yamdukela yena, wayibuza kimi wathi iphi implant, ngizwile ningena. Ngathi ngizwile, wathi kushuthi ingene kwimaseli. Ngabuza ngathi kunormal yini ukuthi ihlale kwimaseli i-implant? Wathi kunormal. Kuwukuthi eklinikhi kwakhona umuntu owayeteta ngaleso sikhathi, ngangize ngikwazi lokhu mhlampe ngiyakumphathi ngiyoreporta, ngagcina ngahamba ngayikhaya nami. Ngalokhu ngizwe inhlungu, ngiqhaqhazela ingalo, ngase ngiyasuka-ke ngihamba ngeklinikhi yase-Vryheid eMason. Ngiyakonesi bakhona ngiyochaza ukuthi kwenzakalani. Unesi wangi-check-a la engalweni implant, wangayizwa, wanginika i-referral letter, wathi angiye esibhedlela. Okay, usofikile-ke esibhedlela kuzobabikela-ke ukuthi-ke angithi uthi u-referral nurse esibhedlela. Usofikile-ke esibhedlela, ufike uxhumana nobani esibhedlela, uthi yenze njani nalo xhumana naye? Kunomunye ubhuti engamthola okhiphana ama-implant. Sengimkhohliwe igama lakhe ukuthi ubani. Afike wangilalisa embedeni, wangihlinza. Ngazwela inhlungu, wase enginikeza iphepha wathi angihambe ngiye ku-X-ray. Mangifika ku-X-ray, bangenza i-X-ray, ngibuye nayo i-X-ray. Angihlinze angayitholi naye. Athi hayi ngibuye ngakusasa kuzobe sekukhona uDr Zungu. Ngibuye ngakusasa sekukhona uDr Zungu. uDr Zungu angihlinze naye futhi ahluleke. Bathi bazongibhukhela eQueen Nandi. Hayi bangangibhukhela eQueen Nandi kwaze kwaba isikhathi eside, ngase ngiyahamba ngiyakhona ngiyocela bengenzele i-referral letter eya e-provincial eseNewcastle phakathi edolobheni esibhedlela. Hayi bangenzele-ke leyo ncwadi leyo, ngihambe nge-Newcastle. NaseNewcastle bengayitholi futhi nakhona. Phinde ngibuye futhi ngize eVryheid. Alright sis, usobuyile-ke eNewcastle, bakuzama-ke lawo ma-X-ray lawo, mhlampe emva kwalokho kwasekwenzakalani? Oh, ngabuya ngeze eVryheid. Ngachaza futhi ngathi angisizakali le. Bathi bazongibhukhela eQueen Nandi. Wabona ukuthi bazongibhukhela kwaze kwaba isikhathi eside.
ngoba ngize ngaya nini vele cabanga ukuthi October ngiye eQueenland afika ngafica uDr Shandu naye wangihlinza akangayithola futhi bathi bazongibhukhela eThekwini sengikhohle igama lesibhedlela bathi bazongibhukhela khona ngabuya khona ngeze Friday ngoba babengangitishanga ngopha ngaze ngaphelelwa amandla ngahlala eQueenland ngabuya bengangitishile ngabuya ngeze Friday esibhedlela ngiphelelwa amandla bangifaka ama drip ngaze ngakhukhumala isisu ngakhukhumala izitho batshela osister ngaphakathi benganginaki nje bengayingeni indaba yami bengithethisa so ngaze ngabhalela omunye usisi wayephethe icase yami khona esibhedlela okuthiwa unqobile ngamchazela ukuthi wafonela udoctor no supervisor umphathi ebusuku bafika beza kimi ke bangi-attenda ke ngakusasa ngacela umama ukuthi eze esibhedlela ezongicela ukuthi icela ukuthi ngekhaya ongcono kanti vele ngalelo suku lolo udoctor uzongikhipha ngahamba ngaye ekhaya khona nginjalo ngingekho right ngahamba ngaye ekhaya. Okay, mhlambe ke mangabe usufika ke ekhaya ke umzimba wakho reacta kanjani towards wonke lama operations abakade bekwenza khona uyabalula la ukuthi ke abakutishanga wopha wavuvukala mhlambe ke mangabe sebekudedela ke usuphuma ke esibhedlela usuye ekhaya umzimba wakho reacta kanjani mhlambe komunye umbuzo ongawuphendula emva kokuthi uphendulile ukuthi ngaleso sikhathi mhlambe ke uneminyaka emingaki uyafunda wenzani empilweni yonke le process le ikuphazamisa kanjani ekutheni uqhubeke nempilo yakho. Ngathi ngibuya khona ngangigula vele ingalo yami ayingakasebenzi lapho ngoba yayisanda kusikwa ngingasebenzi nje sidalo ngangihlala ekhaya ngaleso sikhathi kwangingabi bikho into engibhizi ngayo yebo. Alright, ususekhaya ke manje uphumile esibhedlela and then emva kwalokho ke kwasekwenzakalani ubani okhuluma naye ubani oreach out kuye umtshela ukuthi hayibonakho nginenkinga kanje nakho i-implant engayifakwa unese eclinic ngingakwazi ebengayithole ezibhedlela ezinkulu mhlawumbe ubani okhuluma naye kwenzakalani emva kwalokho. Ngangikhuluma nomama ekhaya nogogo ngehlahle bonke nje ekhaya ngangihlezi ngikhuluma nabo yebo usizo ngingalitholi ke hlezi ngibuye ekhaya kugogo ngafonana nomagugu egcineni ke bangibiza esibhedlela ngaleyo case yokuthi sengireporta kunomagugu kwakuchakaza wangibizayo wakhuluma nami ngalokho wathi ngivale icase kunomagugu le ngivulile kwaba ne-meeting nje impela ngoba ngangicela umamkhulu wami ukuthi angiphelezele ngangihambe nayo ke esibhedlela bathi ke evikini nje kwaku December usaqala bathi evikini nje bazongitholela i-specialist hayi laphela iviki waphela December akekho ngifonelayo akekho wenza ini kwasokuba uJanuary ke ngekho fonayo akekho wenza ini cabanga ukuthi kwakuyiviki lengaki ngoJanuary usuzophela ngathola ikhole ephuma kunqobile osebenza khona esibhedlela wangibuza wathi angayitholi namanje ikhole yasesibhedlela ngathi cha angayitholi wathi usangicheckela uzobuya kimi manje akaphindanga wabuya kimi still namanje akazange phone. Mhlambe ecela sibuyele la kancane mangabe umthola uMEC wezempilo la kwaZulu Natal uNomagogo Simelane yini i-direction akunika yona nje uqeda kumbikela istory sakho wathi yenze njani khuluma nobani wathi usukwenzile lokho kwasekwenzakalani. Ngiqala ukumfonela wangixhumanisa noBavilakazi wenza iconference ayiBavilakazi wathi hayi yena uzobuya kimi ngifonele yena emva kwalapho akazange efone yena ngafonela enye intombazane ngicabanga ukuthi isebenza naye uBavilakazi ngiphinde ngifonele nomagugu ngimchazele ngithi uBavilakazi akangifoneli mina ngifonelwa intombazane hayi athi usazozwa kuye hayi mengimfanele sinomagugu ngimchazele ngisho ngigula engibuza ukuthi ngakhona yini ukuthi kuphuma imoto esibhedlela Friday izongilanda nginankinga ekhaya hayi ekhaya bengayivumi ke leyo bathi cha angeke kuze kwazi ukwenzeka lokho yebo. Mhlambe ke ubhuti lo okuthiwa khuluma naye angithi uthi nanzi conference nomama nomagugu and then
mase-ke ilokhu ikufonela le ntombazane ithini kuwena, ithi yenze njani, mhlawumbe iyasho ukuthi ubani, sebenza nobani, ithi yenze njani mayilokhu ikufonela? Isuke ngibuza ukuthi esibhedlela sebengibhukhelile yini, ngiyileni esibhedlela. Mengitshela ukuthi sacela ngixhumanise nobavilakazi ngoba abavilakazi bayithe uzofonela mina. Hayi ithi angeke kuze kwazi ukuthi ingixhumanise nobavilakazi. Lokhu ithi phephisa izinto ezikanjalo nje kuphela. So nami sengize ngayeka ngisho ukuyifonela ngoba usiza angitholi kuyo. Mhlawumbe-ke dadewethu sesizovala ne. Ngifuna ukwazi lana ukuthi ugcine phi, mhlawumbe isiphi isibhedlela ogcine kusona, i-communication yakho ne-Department of Health in KZN igcine phi, imi kanjani? What was your last communication nabo abakwa-health la KwaZulu Natal? Esibhedlela sase-Queenland la ngigcine khona bathi bangibhukhela ngoNovember nge-15. Kodwa ngathi ngisesibhedlela, bangifonela ngisesibhedlela nakho ngize ngiphelelwe amandla. Mina ngeze bethi 15 November. Kodwa ngathi sengifikile esibhedlela nge-15 November bathi hayi thina bethe i-15 October. Ngalezi 15 ngangilele khona esibhedlela eFriday, ngangigula ngisaphelelwe amandla. Mhlawumbe-ke sesivala-ke le yonke nje le process leyo ukuthi ufake i-implant ngenkani. Angithi uthi awuvumanga ukuthi bakufake lento le, unesi wakufake i-implant ngenkani. Mhlawumbe kuze kube yimanje ngicabanga ukuthi u8 months wonke iqhubeka lento le. Sikuhlukumeze kangakanani empilweni yakho? Mhlawumbe iziphi izinto engabe uyi-achievile manje ukube unesi wayengakufakanga i-implant ngenkani? Sikuhlukumeze kangakanani nje lento le? Ngihlukumeze kakhulu ngoba bengingakhoni ngisho ukuthi mhlawumbe ngiyofaka ama-CV ngoba ngibona ukuthi mhlawumbe khona la ngathathwa khona umuntu ogula ngezandla ngoba yizo phela izandla ezisebenzayo isikhathi esiningi. Manje since nje le ndaba ye-implant ngavele ngabona ngathi impilo yami iphelile ngoba benginqena ngisho ukufaka ama-CV, ingigulisa, isheka, kokunye ngiphathwe ezinye izingwisi. Manje angazi. Mhlawumbe-ke njengamanje ngizokunikeza ithuba ne lokuthi ukhulume nabantu baseNingizimu Afrika abazokubukela kule episode le. Ukhulume nje nabo bacela ukuthi mhlawumbe yini abangakusiza ngayo. Mhlawumbe-ke nezikhulu ezibukele njengamanje ukuthi yini engakusiza ngayo. Awuyikhulumele nabo nje, ukhulume nabantu base-South Africa. Into engicelayo mina ngicela usizo kuphela. Mangasizakala kuphumele implant esengalweni yami ngoba iyangihlukumeza kakhulu ngisho emzimbeni. Ingalo yami iyagula, iyaqhaqhazela. Sekuze kutheleleke nakulenenye ayisasebenzi kahle ngendlela eyayisebenza ngayo. Ngize ngiphathwa ngisho esiyezi, iyangehlisa ngisho emzimbeni. Izinto eziningi angikhona ukuzenza, ngikhona ukubamba izinto ezisindayo. Into engiyidingayo nje usizo ukuthi kuphumele implant. Ngiyabonga. Mbukeli yena kudadewethu lo esingayo usukela namhlanje. Abanga ukuthi usekusho konke. Thina ke sikudinga kuwena nje ukuthi ke mhlambe ke le episode le uyidlulisele ke nakwabanye, uyishare, uyilike, ushiya ama comment akho. Udadewethu uyamuzwa la uyakhuluma, uyalidinga ngempela usizo kini bantu baseNingizimu Afrika. Mhlambe ke nani nina bezempilo ikhule eziphethe kakhulukazi KwaZulu Natal. Siyadinga ukuthi nikwazi ukusondela eduze nimlekelele udadewethu ngoba kuyabala lana ukuthi ke akakwazi ngisho ukufaka ama-CV. Usisi ke osemncane lo osesenamaphupho akakwazi ukufaka ama-CV ngenxa yokuthi ayikho inkampani vele engaqasha umuntu olimele ezandleni. Uzosebenza kanjani lo muntu loyo? Uyabalula ke nanokuthi ke walimala engalweni eyodwa kodwa ke sekuze kudlulela ke nasengalweni yesibili. So siyacela ke bantu baseNingizimu Afrika nani ikhule eziphethe lapho kwa-KZN Department of Health nikwazi ukusilekelela nisondele eduze, ikakhulukazi umama nomagugu Simelane akwazi ukusondela eduzane azolekelela ke nangu dadewethu akhona la eFryhead eTlaxstad owafakwa i-implant kwi-clinic yaseTlaxstad. Mhlawumbe ke nabantu bakhona e-clinic yaseTlaxstad kuzomela bakwazi ukusondela eduzane bazolekelela udadewethu.